Hey, ipoloni. Ini Ipoloni. kuyayiphinde futhi lo muntu lento. Ipoloni le. Angiyilwi bethu ngisho. Uthini impela yini ucacisa phela? Ngisho athi ipoloni le. Ipoloni kanjani? Anje kune ipolo vivo polo. Cacisa phela ngithi sinenkinga la ngithi sinenkinga kapoloni obulala abantu. Uzazi ipolo. Manje ufuna ukuthi mina ngihamba ngepoloni ngihamba ngento obulala abantu mina. Angisho kanjalo. Ngihamba ngigibela impene mina into ebulala abantu. Hey. Azi kube iChiefs uPoloni ngabe Pirates sinelisterosis. Bezogcina ncane uhamba udla izinto engazazi. Sengifuna uba uDJ kodwa ngizomixa igqom negospel. Ngisengenayo ingoma engizoyimixa nje yodwa thi. Lo mhle ngubani na ubhebhebhe wenzani na wagoba isiqolo uphi namhla phansi emjondolo injani